Mfanza kwethu nangowesifazane uthi unomlayezo akawuthumelela uphakela umthakathi umfowandabandaba akathi yena unolwazi lokuthi-ke ngokudabuka ungowase-Swaziland noma-ke eSwatini aphinde-ke ashiyeke neminye imibuzo akayibhekise kwi-March and March. South Africans sanibonani umakoti wangey'teti lo kodwa osanayo inimba nendaba ngezwi lakhe futhi ongeke uze umbone nangelilodwa ilanga ekhipha amagama awukudelela kubana kusengazuthi uthola imfudumalo ngaphandle kwasekhaya lakhe. Le ividiyo nje yesicelo ngenkulu inhlonipho ngiyabahlonipha amalungu eMarch and March bawumndeni kimi akujiki ukuthi kusekhaya eSouth Africa kusekhaya. Ngiyabahlonipha ubaba uMchunu, ngiyabahlonipha ubaba uNdabandaba nangokwazi-ke nje umlando wezwe nangesibongo sakwaNdabandaba okwabantu abafika eSwazini ngesikhathi sokubuza kwenkosi uSobhuza. Bafike eSwazini nakhona bafike bazakhela udumo olukhulu nangokuthandwa ubukhosi obabusa ngaleyo nkathi leso ngoba bafika nolwazi olukhulu lokwazi ukuthini ukusebenzisa amakhambi esintu. Kwathi ngokufika kwabo eSwazini ingane yendlunkulu yenkosi yayishawe imamba bakwazi ukuthini abantu bakaNdabandaba benze njani bayisize leyo ngane bese bezakhela udumo-ke enkosini yayibusa ngaleso sikhathi baze baphiwa nendawo. Ngiyakhohlwa-ke igama kodwa ngazi ukuthi baphiwa indawo nje esentabeni ingwedze bese kuba ukujika inkosi yabakhomba ukuthi sikunipha indawo ekuthiwa ingwedze ukuze kuyojika kube umfula ngazi noma ingovuma noma ingovuma kodwa nje kuyinto kanjalo okwenza ukuthi-ke mina social media awukwazi ukuthi ungenze ngikhohlwe ile mlande kanjalo nangokuthi ukuba nefoni ukwazi ukwenza amavidiyo kungikhohlisa ukuthi mina sekumele ngiphendulane nabantu abakhulile unami ngaleyo ndlela. Ngisho kuthiwa ngabe ngihambisani nabo, ngisho kuthiwa ngabe ngiyahambisana nabo but akunginiki ilungelo lokuthi mina ngakwazi ukuthi ngibe ngaphezulu kwabo. Ithinto ngiyajabula kakhulu ukuthi izwe lami kuyizwe la South Africa liyakwazi ukusukuma makukhona into engahambi kahle ezweni imele. Kodwa bengingathanda ngizongazi ukuthi kunenhlangano futhi ubaba umphakathi ubaba uphayela umthakathi ayiholayo ebizwa ngokuthiwa insizwa nobunsizwa. Okuyinhlangano engathi noma ngabe ngisele no10 rand ephaketheni ngingayidonatela ngoba it seems like iyinhlangano ekwazi ukuthi idile nomqondo womuntu wesilisa emkhulise from ukuba umfana abe indoda. Kungakubi baba uphayela umthakathi ukuthi ebuthweni lakho njoba nje ngishilo ukuthi ngiyahlonipha nonke ebuthweni lakho kungangubi ukuthi kube khona umuntu enihamba naye kodwa ebe ezalisile umuntu osifazane wala eSouth Africa. Uma esemzalisile kwaba ukuthi uyamshiya bebamshiya ngenxa yobunzima bempilo ngenxa yendlala kwazi kwagcina ukuthi izingane zakhe zondliwa ePakistan ngoba nakhe uma wengane zakhe eswele ukudla namanabukeni. Sinezime kanjalo baba ukuthi ngabe kuyinhlamba nasebuthweni ngabe kuyichilo ngabe kuyihlazo ukuthi njengoba insizwa soyishubile nje zenze okufanele ezweni lazo ngoba vele kuumthetho kuyinto efanele ukuthi mekhona ungahambi kahle bese ngiyasukuma. Kodwa baba ngithi mina ngicela ukuthi inhlangano yensizwa nomtsizwa nayo ayiqhakangiswe igqame yazi izwe lonke njengeMarch and March ngobani ziningi insizwe esadinga ukudodiswa. Ingane zazi insizwe ezingezibiza amaPakistan ngobaba ngobani ngenxa yendlala ukuthi insizwa ziyahluleka ukukondla izingane. Osisi baze bagcine sebeyilahle emaPakistaneni hayi ngenxa yothando kodwa ngenxa yosizi nenhlupheko nendlala. Kungaba inhlamba ke ukuthi kanti nje zithi March and March ziyahuba kumnandi zilolizwe kanti nazo zinamabibi azo. Ngimzweleke ungasebenzi kodwa kwazi ukuthi uyinsizwa usebenza uhluleke na ukondla izingane zakho zizegcine sezithi baba kwePakistan ngenxa yokuthini uma wazo wagcina esejuba inhlupheko wafika ngokuzokwelete emaPakistaneni kwangokuye bagcine sekuthandana wagcina nje sekuyinto engazuthi umndeni wondlelwe izingane zakho ePakistan ngoba uyinsizwa yakwenu uyahluleka wena ukondla.
ngaba inhlamba ke lokho ebuthweni ohamba nalo. Kungakuhle ukuthi ngoba nje kuthiwa bahambe nifuna ukusala nilungise lezi zinto ezikanjalo ukuthi umuntu amele umnsizwa nobudoda bakhe. Akumele nje ukuba insizwa nobudoda bakhe. Oneyingane azazi ukuthi ingane lezi ezakithi ngizoyihlawula ngizozenzani ngizoyibuyisa zizekhaya zizokondliwa zizoba right zizokhula zibe right ngendlela efanelekile. Ngoba ukwazi ukuthi umnsizwa bakho ubazi makufanele umashi ube sebuthweni kodwa umndeni wakho nezingane ezikhishwe isidoda sakho azibazi umnsizwa bakho. Kungaba kuba ukuthi enye ingxenye esebuthweni ithi amaPakistan awahambe nje ngoba uyazi umuntu ukuthi umkakhe noma uma wengane yakhe ukweleta lona uyazi ukuthi kumele hambe isikweletile bese siphelile. Ngicela nje ukuthi ngigoqe kanjalo ngehle nje ngobonda njengesicabucabu ngoba vele mayisika nje oxaba abanamanxeba bazothunukala babuye bezongithuka behlulwa yini ubudoda. Kodwa ke ngithi angiqhawule ukuthi ngikwazile ukusuma meniyibona into engaha